siyabulela Yesu kumkani uzaleli ndodana kumkani wokumkani xalaba lezulu siyabulela Yesu kumkani wokumkani uzaleli ndodana efelizono zethu siyabulela Yesu siyabulela Yesu siyabulela Yesu siyabulela Yesu ubuqaqa ulibonke bungobakho yinkosi yamakhosi amen amen siyabulela Yesu ubungangamshe bonke bungobakho nkosi yamakhosi mathola khawulezi siyabulela Yesu xalaba xalaba lezulu xalaba xalaba lezulu siyabulela Yesu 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 Mweze ndlovukazi bese zinyathela lengqondo mweze ndlovukazi bese ziyanyathela ngoba sengishela wena ncwa bengize kulondo kuphela mina hayi ekhaya ngiyangiceli ekhaya ngiceli ngize kulo kuphela mweze
Amen, Jesus. Amen, Jesus. Kolisa wami ngibona namakhosi omsiyana ngikabatele uphuma babumwa baba yakolisa amakhosana yakolisa kakhulu zihlale abantu zihlale abantu manje ungezwa uma sitende sethi ayibonge Nkosi ingakho besicela ukuthi asikoshele ngo-11 kodwa ngiyazi ukuthi kukhona la kufuneka zidlule khona. Haleluya. Manje bese ukuthi ningalimali baholi ukuthi hey basebenzisa kahle kahle lekudle ibe inhle emini ebusuku la sinesikhathi khona bathandeka kodwa ngenxa yendawo nathi esiphathelayo ngiyaxolisa kakhulu bazalwane kodwa uma kukhona uNkulunkulu akubekela ukuthi labantwana baphile ngeke sikuvimbe bazalwane. Ayibonge Nkosi kodwa namhlanje ngihlonipha ubuholi ukuze ngingaphelelwa isonto nami ngithiwe ngibuya ngesonto la-12 awusasonto la ekhaya manje nami ngihlonipha abaholi abangiphethe. Ayibonge Nkosi njeke umholi uzoba nje nomuco uma kungekho umiswa umoya ingcwele manje ngoba isizathu sale nkundla ukuthi labantwana baphile. Yilokho bazalwane kodwa angeke sifuna kudlula ukuthi izwi kaNkulunkulu liyadingeka. Amen. umdlalo osebaholo.
but uNkulunkulu ukhona. Seziphumele zonke iprofito umprofeti omkhulu uKristu Jesu. Akabonga uNkulunkulu. Oyobamba yonke imimoya ekhona ithule ichiduku kube ngathi ayikho. Akabonga uNkulunkulu. Siye emshadweni nje sinemqondo omunye ukuthi umshado kwamuhle futhi uNkulunkulu uyobasiza abagcini bahlangene. Akabonga uNkulunkulu. Ngiyakholelwa kakhulu ezwini bazalwane. Ngiyakholelwa kakhulu emkhulekweni. Angeke sihlukane singalifumanga isu. Yena angeke kube umuntu unyana nje. Akabonga uNkulunkulu. Sizobaphakela labazalwane ngobuNkulunkulu umphako izwi laNkulunkulu. Akabonga uNkulunkulu amandla. GS isondela uvula iBhayibheli lakho. Sondela masinyana uGS. Umhlobo ukhona. Ngiyacela bakithi lapha eminyango abangezanga kithi or aseba right bazalwa ngimkhulule aseba right asebazungezile abaseba right sebafuna ukuphumela ngaphandle abafuna ukuzizwa kaNkulunkulu ngesihle isihlabelelo siyobahlabelela baphume bazalwane ukuze bangasidisturb sisale nabazalwane aba prepare ukulalela izwi Yes,
manje labazalwane basazuza enkonzweni yomshado noma kaNkulunkulu uthi nibaphathise namazwi akabonga uNkulunkulu ukube mhlambe besinesikhathi besiyokhuluma kabanzi akabonga uNkulunkulu sizoya lapha ku Proverbs chapter 8 ukwenje uverse 22 uzofunda ngesilungu alandele ngesizulu akabonga uNkulunkulu. Ngizofunda nge-English. Proverbs 18 verse 22. The man who finds a wife finds a treasure and he receives favor from the Lord. Akabonga uNkulunkulu. Jesus. Funda sisi. Izaga 18 verse 22. Ofumana umfazi uthola okuhle uzuka ibekisisa kuJehova. Akabonga uNkulunkulu. Othole umfazi uthole ini? Okay, clean up. So Ofumana umfazi uthola usiza. read in English. He who finds a wife, and here we go. 22. The man who finds a wife finds a treasure, and he receives favor from Uthola okuhle. Futhi ufumana umusa kuNkulunkulu. Akabonga uNkulunkulu. Owenze njani? Othole umfazi. Akabonga uNkulunkulu. Manje ke bakhona abantu besifazane bakhona nabafazi. Akabonga uNkulunkulu. Kodwa izwa uNkulunkulu entambo amalithi othole umfazi uthole into enhle. Akabonga uNkulunkulu. Futhi ngokuthola umfazi uyothola ifavor from God. Amen. Akabonga uNkulunkulu. Amen. Bakhona abantu abanikezana ama-favor. Kodwa ikhona ifavor engcono oyithola ngokuthola umfazi. Akabonga uNkulunkulu. Leyo favor uthola kuNkulunkulu. Abanye abantu banezinto ezinhle amadoda abusisekile. Kodwa ukubusiseka kwabo kuncike emakhosikazi abo. Elithi uNkulunkulu, uNkulunkulu uyawuthiya umkhulo wendoda engaphathi kahle unkosikazi wakhe. Akabonga uNkulunkulu. Siyabafuna amakhosikazi. Akabonga uNkulunkulu. Kodwa afuna siwaphathe kahle. Kuze ukuthi uNkulunkulu angawuthiyi umkhuleko. Lithi izwe ekseni ofumana umfazi, ufumene into enhle. Futhi uyofumana nomusa kuNkulunkulu. Endleleni yomshado uyadingeka umusa. Amen. Akabonga uNkulunkulu namanje. Singakwenza konke. Kodwa uyadingeka umusa emshadweni. Akabonga uNkulunkulu namanje. Kunama ingredients ke akhona emshadweni. Akabonga uNkulunkulu namanje. Ngifuna ukukhuluma ngale ingredients ebaleke ukwandlula wonke ama ingredients. Inongo bazalwane. Kunesinongo sokuthethelelana. Akabonga uNkulunkulu. Sibalulekile leso sinongo leso empilweni yomama nasempilweni kababa abahlangene kwinyoni yomshado. Amen. Akabonga uNkulunkulu. Amen. Ngoba sizoba khona izinto emshadweni wakho. Akabonga uNkulunkulu. Kodwa kudingeka badlule kuzo bangene enkonzweni yokuthethelelana. Amen. Akabonga uNkulunkulu. Amen. Ngoba seColossians chapter 3 14 to 17. Colossians 3 14 17. Akabonga uNkulunkulu. Funda ngesizulu kuqala. Kepha phezu kwakho konke lokho yimbathani uthando oluyisibopho sokuphelela. Haleluya. Amen. Ezintweni zonke enzenzayo enzenjanani? Mbathani. Ningaliphathi ngama-suitcase. Ningaliphathi ngama-handbag. Lembatheni uthando. Akabonga uNkulunkulu. Ngoba naliphatha ngama-handbag, i-handbag uzoyishiya emotweni ungene endlini. Kodwa uma ulembethe uthando ungena nalo endlini. Akabonga uNkulunkulu. Inkinga uthando lwanamuhla sulufaka kuma cellphone. Ucishe mawulala liphela uthando. Uphelele ibattery luphela uthando. Kodwa lithi izwi kaNkulunkulu okuyakho konkenza njani? Yembathani. Hayi yembatha mama, hayi yembatha baba, yembathani. Ikhona lengubo
elimbatha noyi-2 akube ingubo yokuthatha akabonga uNkulunkulu ngoba nahlule ukwembatha ingredient yokuthethelela angeke nibe nayo ngoba uthando likhona liseyikhwameni uyothi usalikhipha liwe liphahlana kodwa uma ulembethe likuwe uhamba nalo uvuka nalo ukho konke Dademuthu just wear the blanket of love akabonga uNkulunkulu kuyoba lula konke endleleni besizojula kakhulu bazalwane sishaya isikhathi Izaga 31 verse 11 Proverbs 31 verse 11 unangizilungu Thanda ukumbona Proverbs 31 verse 11 says in our city, the wife of noble character. Verse 11, her husband has full confidence in her and lacks nothing of value. Hallelujah. Amen. The husband is what? Not just confidence. Full confidence in her. She will lack nothing of value. Akabonga uNkulunkulu. If umyeni wakho ume kahle uyakhona afforda amateki eNike ay 1600 to 1800 ube nawo uwagcoke aze aphele atsheke akabonga uNkulunkulu zibuze wena nkosikazi ukuthi what is it that I don't show my husband ukuze ukuthi ngileke this thing of such a small value umyeni wami akhona kangaka niyazi ngihamba ngeke akabonga uNkulunkulu just ask yourself why akabonga uNkulunkulu kuba mzimane can afford to change that course but he is not changing it. What is the problem? Hallelujah. Do I have confidence in you or I just have confidence just for us to survive? But if I have full confidence in you, you will never lack anything of value because I can afford that. Now this is what I'm trying to say to you. Respect your husband in such a way that I feel I'm going to my palace. I'm going to have peace. I'm going to have rest. I'm going to have joy. Now if I'm thinking of my house, I'm thinking of a house. It's a problem. I must think of my house as a home where I'm going to choose. Who is my wife now? But if I go to my house, I have full confidence in my wife. She will lack nothing of value because I afford. If I don't do it, it is because I'm just doing the bare minimum requirements. I'm not going above and beyond because I have not confidence. Full confidence. So if your husband has full confidence in you, you will lack nothing of value. But if he does not, you are in trouble. We are going to be a feminist now. You don't need to be a feminist. A feminist is someone who defends women's rights. You don't have to be that. Because your husband has full confidence in you. There is nothing he can't do for you. He will protect you. You don't have to be an advocate of anything. Now the problem is now, sinama feminist ezindlini. When I do watch him do baby this what is that? Just do your part, I'll do my part. It means I'm a friends who are feminists and they are not married. But they tell you, no, don't do that. He's abusing you. Now when he comes in the house, you must kneel. You must wake up and food. What is that? Is abuse. Don't listen to that nonsense. Now you'll never
lack anything from your husband of value because he can afford. Even if indoda mayithanda noma inganalutho ithatha isenti lokugcina just to make you happy. If your person doesn't make you happy, you must know there is something fundamentally wrong about you. Indoda can go even take a loan just to make you happy. Because he's got full confidence in you. He doesn't doubt you. Manje amakhosikazi maphuma endlini ngamdoubta. Because you don't have full confidence in him. Noma ufuna ukwenza izinto kukhona into ekubambayo. Because the confidence, it is not full. It's just a confidence just for the marriage to be convenient and we move forward. Your husband must have full confidence in you. Akabonga uNkulunkulu. Ngesingeke sikuthole lokhu uma sazungeza akabonga uNkulunkulu. Baba seFesu 4 verse 32 bazalwane. Kulungu Romans 13 verse 8. Akabonga uNkulunkulu. Wena ufona msho uqale kuqala Ephesians 4:32 utholile. Oh Romans aqale ku Romans 13 verse 8. Uyo baba seFesu. Baba seFesu 4 verse 32. Romans 13, Slosendaba City, love fulfills the law. Verse 8, let no doubt remain outstanding, except the continuing debt of love, a debt to love one another, for whoever loves others has fulfilled the law. It is not to anyone to prove a point that you are happy. No. It's called the naso sibuwe. Not to prove anything to anyone. Man lele ngakadla indaba yenu usivalele no2 nithandane. Kule uhanga lelo. Akabonga uNkulunkulu. Ungabi nomunye ophakamela omunye. Mina I bring this, you bring this what? Akabonga uNkulunkulu. Akunasikweleti la. Nikolotana ninalotwa ukuthandana. Akabonga uNkulunkulu. Wenda kuyehlela umthando. Noma kuyanyuka umthando. Uthi uyafika second room umthando. Uthetha amakala. Kodwa umkhumbuzo ukuthi I am going to lack confidence in you. If I come to my house and I'm in a courtroom. Akabonga uNkulunkulu. But ukuthanda ngisakuthanda. You don't have to prove anything to us. No, you can come without your ring. It is not our business. Your business is to the Natana. Come back and chat to the Kambaka. Adelenga de Kesu. Must be at dinner. We are Paramana Makofi. Not having Sagalana Loot. Alabon Kulungu. I want to figure about the Kaya. Sebabo to Mamma and Baba Bazwa. Kuna to the Romans of Oma. We try to stand on some things. Alabon Kulungu. She has put this and that's not Katimo. Increments of tea. Alabon Kulungu. Ungarupi show. Which Mamma sends the tea. Out in, out there, no bishop, we are Saba in. Amen. Umamo Tobi Zanja, Odre, Enziti, Albert at Ibabos. He has a corner, he has cooking, he has a who's one bishop against and look like this as to tell you right. I never get the but your mother is sent to your town. See a Tanana, as you said, Mamma Zeliti. Ungens, Mamma Zeliti a pena, Umakona band. Mamma Mouse Taniti, a man's Zeliti. No Massineko. I'm a Coscas wait to watch at it. Situality, a Siltanda, Wabanabanti, a naval lash. How call a 2 hours get in a room? Indot Yako must feel like he's in a palace, Umagaguako. He
must have full confidence makanawe. Azi ukuthi ngeke umhlazise nange mistake. Amen. Abakhosikazi wethu sigabele endlini suka endlini ezesontweni. Bathi mama Nzimande khuleka uyathula nje ukuthi ayangizwanga. But hayi kusho mina ngoba sigabele endlini. Amen. Akungeni lokho enkonzweni. Kunento eyinkinga ke kubazalwane abanesiphiwo nkulu. Usathane uyaba-attack-a kakhulu. In all directions. Akabonga uNkulunkulu. Uba-attack-a ngabafana lento banama-DM umsho unani. Uba-attack-a ngabafana kuma-DM. Hayi wawuzongithandazisa. Kanti sekunemikhuba ekhona la. So be careful uma nikhuleka nonkosikazi wakho. Yenza sure la akhuleka khona uzama ukuthi ube khona. Amen. Zama sihlobo sami. Makathi uyaphuma ehlane noma uthini ihlane ekingi noma udini ihlane. Thatha izinto zakho nayo udiba phambili. Akabonga uNkulunkulu. Noma unge ungene thatha imoto umkhapha uthi uyobona ihlane namuhla. Because abantu abanesiphiwo special gift from God. Usathane uba-attack-a each and every baphuma endlini yoma-attack bangama-attack emsebenzini uma-attack-a kuma-friends kuma-colleagues esontweni everywhere uya-attack-ela because there's something abantu aba-behind yona not yena they after the gift uNkulunkulu ayibeke kuyo. Amen bazalwane. Funda. Phakathi Efesu 4 verse 32. Maniphathane ngobumnene nihawukelane nithethelelane njengalokho noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Amen bazalwane. Ayiphathanani kahle ma. Akuthethisile ubaba. Angazi ngesivenda bathini. Uzotya mini apha zivini lezi. Uthi hayi relax. You know this thing it works like this. You understand? Niphathane ngobumnene. Just be gentle to your wife. Just be gentle. Where you see what you don't understand, I phone the bishop now, 30 numbers. Bishop, they shine every day. And in Kulegisa, we understand. Utati phone the mama. Hey, mama. What is wrong? I will tell Mama, I say, you must know your wife because she's a very, very, very important asset la ibandle. Yes. Uma ngekho yena siyashoda la ibandle. Igalelo lakhe likhulu kakhulu la ibandle. Akabonga uNkulunkulu. Sometimes ngiyalindela. You don't understand umlindelo wakhe, but uzobona ukuthi uyashada na ushada ngomlindelo. You will see ukuthi umlindelo kwenziwa. Hanje ebusuku ubuye ekseni or uzobuye emini ngabo 9 ngabo 11 12 emini. Ubuye emlindweni. Awulindela kangaka. Awulindela kuze kushaya the following day. Uzobona nawe ukuthi ubukhona. Akabonga uNkulunkulu. So just be gentle to your wife. Understand her as much as she must do the same to you. Akabonga uNkulunkulu. Amen. Siyagcina bazalwane baseFesu 25 verse 30. Ephesians 25:30. Yeah. 30 verse. Ayikho. Oh, gisiza. Husband, love your wife just as Christ loved the church and gave himself up for her. Mama. I know some moms who
into ehlangene nenkonzo yayo. So thanda umkakho njengoba uKristu athanda umkakho. Amen. Lo thando lolo very big love. Ngoba uJesu uNkulunkulu wathi asezulwini wabuka ibandla wabuka emhlabeni wathi konakele. The ultimate sacrifice ayenza uthumela indodana yakhe ezelwe yona ukuthi izenzo njani ife ibandla. So uthando lwakho kumama akube uthando lokuthi ungamfela nokumfela. Amen. That is the only thing that you must just do. Just love your wife. Gifts. You know, kuna love languages, I'm sure you are also physical touch. If you are a tender, express it. Kuna gifting. If you are a tender, do it. Kuna PDA. Public display of affection. Manda pemori, sorry, Baba, sorry, Manda pemori, those are the things, as every time you do better now. Siyabonga bazalwane, uNkulunkulu abusise nesifundo nyana nje esincane. Ngelinye ilanga bokuyokwenzeka ukuthi sibe side. Sithi kunabo ngenxa yesikhathi siphelela la. Akabonga uNkulunkulu. Jehova wabatala. bazalwane ngizonikeza nje ubishop bazalwane andilise izwi lokubonga ngaboNkulunkulu bese singena imemezekweni bazalwane ubishop masabonile egcineni uyosibusisela inkonzo yethu namuhla ubugogo Mavimbela emuva le
bonke bavimbela usibusisele inkonzo yethu yanamuhla. Haleluya. Sizobonga bese siyabuya nemimese. Jesu Nkulunkulu wami hlala nami njalo. Jesu Nkulunkulu Manje kamuhle Yesu. Siyabonga abazalwane. Ngabonga ngathinta inhloko zamabandla engiyibonile ukuthi zikhona. Ukungihlonipha nje ukuthi sizoba kanye nathi bazalwane. Ngiyabonga kakhulu. Bazalwane bonke bathandekayo. Onyathelekile siyaxolisa kakhulu bathandekayo. Bengesiyona inhloso. Ayibonge Nkosi. Ngiyabonga kakhulu nje ke uyafika nje kimi kwaNcumalo ukuthi ikhona isifundo lesifuna iclass ethile. Haleluya. Ufake eclassini kwamazibuko owayethi wayesihola mina nawe. Athi funa ubuke ukuthi ufundisa ufirst year or ufundisa umatric. Ukuze isifundo ozosifaka silingane. Ngibonge Nkosi. Amen. Ngisizokuthi ngizokuvuma kakhulu abantu abangashadi. Uma ukhuluma ngeenkinga zemshado ukuthi sebe experience endini. Ngoba thina esishadini sibonga nje ukuvuselelo yabona mawutshala amazambane wavukuzela ukuthi awakhule kakhulu yithi esibongayo. Kodwa ngizobanga kange kungisayisa uvala ukuthi mawucomplain ungakangenizela amathuba ukuthi ungene amancane. Hayi awekho. Ayibonge Nkosi. Ngoba kufuneka kuthuleke ngapha. Bathule nje angithi kukhulunywa ngento abangayazi bazalwane. Ayibonge Nkosi. Kodwa bese bayavuma lapho ethi ayiwasho. Uma kade ngasangiguqela umama athi lo ngizoguqa. Ayibonge Nkosi. Ngoba bavumeleke. Ngiyayixoxa leyo ngolilanga engizoyixoxa kulo le agreement. Amen. Ayibonge Nkosi. Ukuthi abantu abahambi bengavumelana. Kunesivumelwano ababanaso then bese kuba khona ijeni. Amen. Xoxa kodwa ngesikhathi esifanele ngixoxa nabantu abakuyi-level efanele. Ayibonge Nkosi. Ngiyabonga kakhulu bathandekayo, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ikakhulukazi uma ngibona lokho ngibona lezi inkosi lezi General wami lo bazalwane. TS ayibonge Nkosi. uNkulunkulu uhambile nathi. uNkulunkulu wayiveza imisebenzi ehamba endleleni. Ayibonge Nkosi. Ukhona umunye ohambile umfana wami naye. Doesn't matter ukuthi umkhulu kangaka bazalwane. Kodwa ngiyazi ukuthi ngangithi mangimile bathi kuma inkulu yethu. Ayibonge Nkosi. Babesho njalo baNcumalo bathi insathe wekwakungashadwe kanjeni bathi asikwazi ukushada ingakashada inkulu yethu. I have to ukuthi ngishade nalo mama. Sashada. Ayibonge. Kuthi ukushada abazalwane. Kuthi ukushada abazalwane. Kodwa nje sikhona isichitho samvelo ufuna nje usi-avoid singaze sichithile into ekhona. Ukuze kuthiwa mama bakumamuthi. Ya iye imuthi yakhe edula izodula. Ayibonge Nkosi. Angekho lapho ukhulumile umholi kodwa bengentula nje bazalwane ngiphamisa ukubonga kakhulu bathandekayo enhlizweni yami kugobhoza injabulo enkulu kakhulu ikakhulukazi uma ubona abafowenu. Uthi uma okhuluma kahle uAbraham uthi hambani kuloko uAbraham lo uthi hambani kodwa ningaxabani. Yingakho kwenza ukuthi uma ivuka impi kulotho uAbraham wathumela amasotsha ayosiza umfowabo kulothi. Ngoba benze njalo bahambile abazange baxabana. Ayibonge Nkosi. Ngiyabonga ithando zeNkosi. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyaxolisa nje insizwa zami ngiyazi ukuthi
ngibanjwe lento ukuthi uma inyawo kufuneka ziphume inkwanzu ayibonge inkosi ya ziphume inkwanzu kodwa ke niwatholile amanquphe bazalwane niwatholile amanquphe ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthoba nje kwenu kukhulu bazalwane kimi kukhulu kakhulu yinke insizwa eziphatha kahle ezayona haleluya ingakho ke kuthiwa makugcotshwa umuntu kuthiwa ke niye ngakubo niyofuna udumo lwakhe nizi ukuthi uhamba kanjani before nimgcoka ngoba insizwa yenza ihlazo noma kanjani insizwa ingcolile leyo insizwa nje edakwa noma kanjani epublic leyo insizwa leyo hayi wrong kodwa kufuneka insizwa eyihloniphayo haleluya ukuthi ibe nodumo oluhle haleluya siyabonga abazalwane engathi uNkulunkulu angenza kahle abanganazi intambo kulabo bakithi ngicela basondele abazalwane
Yebo, siyabonga. Amen. Siyabonga kakhulu. Secisa khonza sakhohla inkonzo ebaluleke kakhulu labazalwane. Awuze umnikelo bazalwane. Sinikeleni. Kahle kahle mfana. Funda lapha Dr. Bese uyaqhubeka mholo wami. Funda la. Incwadi yomnikelo kwabaseKorinte besibili 9:7 isihloko sithi ngokunikela nangesibusiso esivela ngokunikela. Lithi nalo anikele njengalokho asikhethele khona enhlizweni. Kungabi ngokudabuka nangokucindezelwa ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikelayo ethokoza. Amen. Amen bazalwane. Siyabonga kakhulu Amen bazalwane. Siyabonga kakhulu. Sesifike emaphethelweni enkonzo yethu. Kodwa before sivala sinememezelo bazalwane. Unobhala ngimboni but uJesu khona uzoza ngaphambili bazalwane. Asenza nje ngaphambili. Next week bazalwane siyalindela la place because icela sikhatsini makoti 11 ebusuku. Amen bazalwane. Ngiyacela ke bazalwane ukuthi
niphelele ngothilweni ePace ngo-11. Ngiyacela kakhulu bazalwane nibambe isikhathi ikakhulukazi umakoti bazalwane. Ngiyangithanda ngikusho lo mangimini emshadweni bazalwane ukuthi umakoti uye ozimoshela umsebenzi. Amen. Ngoba kufika ngo-10 afike ngo-1 umkhwenyana akasekho la sekazi ucabanga nezinye izinto ombe angeke aze sicabanga ukufika isikhathi. So niyashada nje umkhwenyana akasekho lapho. So uyabona naseyithombeni akasekho mnandi because of isikhathi. So do a favor for yourself. Arrange your things in time so that usuku lakho lizoba lehle. Kungathiwa 5 minutes, 2 minutes. Into zakho zenze kahle. Sengisho nanga iSaturday. Kube sure ukuthi in time you are there because you know ekseni kunesikhathi sakhona. Nonke bazalwane nje ubani la nimenyiwe akabonga uNkulunkulu. Nibe bahle mhlobo nize lapha ePace. Ngo-11 bazalwane fike ngo-11 abazalwane bathi ayibandleni yiba bawufika 8 bazalwane ukuthi kushaya 11 konke kube seku-right. Ngicela iprogram ya next week bazalwane ku-GS anginayo hayi mangifika ekhaya ngicela ukuyibona bazalwane iprogram akabonga uNkulunkulu. Ngicela abazalwane abazoyoncedisa ukuphila bazalwane ekhaya bathi kuphilelwe ekhaya. Ngicela masiphuma la enkonzweni bahlangane no-GS bazalwane bazothola isikhathi nendawo yokuhlangana akabonga uNkulunkulu. That is Saturday. Siyabonga-ke Jehova, siyabonga konke ukuthi kwenzeka ngaphakathi kwendawo Jehova namandla. Ngiyathemba baba bobo nathi nawe konke okwenzekayo nathi uNkulunkulu oyingcwele. Siyabonga-ke Jehova, sibonge uNkulunkulu namandla, sibonge ney'ncwadi ezithe zavulwa. Cela-ke Jehova namandla ukuba njengoba zivuliwe abantwana labo singabo sengathi bangezwa Jehova. Sicele-ke baba abahambayo Jehova abahamba nathi beNkulunkulu oyingcwele, abahamba ngey'ndoda Jehova, hamba nabo Jehova ngamandla, abakhusele ezindleleni uNkulunkulu oyingcwele. Abanye ematekisini Jehova namandla hamba nabo, abahamba ngey'nyawo hamba nabo Jehova namandla. Sicela-ke baba ekugcineni leviki Jehova ube nathi uNkulunkulu oyingcwele size sifinyelele baba kuleli langa leli elikhulu esizobe sibhekane nalo uNkulunkulu namandla. Sibone njalo siyazi baba sithembe wena mhlali ungadini, siyazi ngaso sonke isikhathi nathi uNkulunkulu oyingcwele. Ngikuthandazile-ke baba ngicela ufinyelele nala ngafinyelela ngakhona ngayo Jesu Kristu inkosi yethu kusukela phakade. Amen. Musa Nkosi wethu Jesu ndodana kaNkulunkulu Baba kanye noMoya Oyingcwele akube nathi izwi inkosi yethu Jesu. Amen.
Wawuya pesa yona